Siyawubumsore, shutha kwane, siyawubumsore, wona siyaw. Uhlexekwe kakhulu uBongani Fassie oyindodana yesihlabane somculi ongasekho emhlabeni uBrenda Fassie. Ngibingelele kuphi nakuphi la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwichannel uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba ke laphana wengane zakwethu usexekwe kakhulu ke laphana oyindodana kaBrenda Fassie uBongani Fassie emva kokuveze ukuthi kunamamiliyoni aduka ke laphana wengane zakwethu emva kokuthi adlule kuma wakhe emhlabeni ke laphana wengane zakwethu. Abantu abaningi ke abazwange bazwelane ke naye laphana einkundleni yokuxhumana uTwitter uma ngabe ebeka izikhalazo zakhe ke laphana wengane zakwethu. uBongani Fassie ngokwakhe udinga kuphenywe isikhulu thizeni ke laphana sasebenzisana nonina kunemali ayithi ingango 25 million eyaduka ke laphana wengane zakwethu adinga ukwazi ke ngabanzi ke ngayo ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane laphana kwi-comment section ngizuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ke gcina subscribe gcina nebell ukuze uzothola ama notification njalo posta ivideo entsha. Si-channel ehamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga. Wokhuluma dali wofuna ngizohlala nawe wokhuluma dali wofuna ngizohlala nawe wena dali kanti ungihambela umaweni ngizohlala nawe yeyilento engaphakathi kimi iyagqilaza le